Guys, don't forget to subscribe and help the channel get to 160,000 subs. Welcome to Amabenzo TV. It's the World Cup qualifiers. Bafana 3, Rwanda 0. I'm joined by Fan Mapradeka Mabanu Pumagup. Hola, Trevor from Mesjigeni. Labaning Bangbiza ngo Mish Bantwana. Ikemi bona kanjani Mish Bantwana? Super perfect beyinhle kakhulu. Sibonile kudlala kamnandi sunile ngoTrunachi. Akakho. Uyangibona. Wina ngo3 yafana ko. Yafana ngwine ngo3 uyangibona. Ngibona ngiloko kusilong 3 lo. Yeah. Long 3 la qhamala. Ngilo uyasonzela. So uyangibona. Yakubona njani? Yeah, sune kamnandi igembe emnandi. Man of the match is Paula Siphombule. Awunayo message for uKhila walikhosi. Khosi. Igame sayiqala ukhumbula kahle lithi sayiqala ziwayi. Wena Khila Ziwayi. Wonke umuntu acheck idate ufuna kudlala nePirates manje athatha 3 points. uzonya uKhila welikhosi makaminyela iPirates uzonya. Kanginjani? Orlando Pirates. Asithemba ukuthi kuneteam le iqhamuka idliwa 2 games le uthi bena 0.9 nyala sesiphezulu kwabo. Kanginjani? Wabuko so.